hlezi ngivuka ekuseni phinde ngilale late bhala kuze kubuke ipeni. That's how I escape. Umuntu omdala ngibuka ebusweni ingane idlala le sitha zami ngibuka ehlweni Qanda, shaya iqanda. Hayi, qanda thatha isikhathi. Funda shesha. Athi bere vava. Hari vava. Yes. Athi bere vava. Ish. Hari vava. Athi bere vava. Au, bate. Ahlala imithi. Vava, umetimu yahamba. Umetimu uyahamba. Athi vava. La uzoyifela. Athi vava. Sababa. Athi vava. Hari vava, tabava, ati bere vava, hari vava, tabava. I was so like that. Ati bere vava, ngoma temtada. Batemtada ishela into encane lapha. Qadi moya. No madam yazini. Yenzela ukuthi la endleleni athi uzohamba uhambo lode la. Ngifuna ukuthi udle madam usuthe thiwa long journey is a full stomach. Uyabona madam? Shaya lezi nje uhambe ube right. Long journey yazi na madam kumele ube la ube mnandi. Ngizwa kodwa besingeke isidingo yazi sana sami. Hayi madam no. Nesingeke bengizosola phela sami bengilile. Uthanda wami lo sengizothi noma usungifakela imali zami lezi ufake esonto. Alright madam. Lalela ke ungazuhambi. Khona into encane ngifuna sikhulume yabo. Ngicela ungibekela lokudla phaya. Kancane nje khuleka ibalekile lento. Madam ngisinexosha nkosana. Khuleka. Uqala bhuti wami hlala phansi. Lalela ke. Yabo ngoba ngihamba. Ngiyaqala ukuthatha uhambo olushesha kangaka umuntu eqala ukufika. Yabo kodwa ngizwa ngathi ngiyakuthemba. Ngingakuthemba. Hawu madam. Ushaye 20. Mina nguthembekile. Ngakha nje noma umntwana omkhulu bethu uthembekile indlela engangithembeke ngayo. Futhi mina yonke lemizi la. Umeke. Siqedele kodwa ngizokusho. Okay. Wangithemba. Ngithi mina lekhaya ke kunama-rules. Uyabo. Lekhaya angibafuna abantu. Angidinge umuntu ozoba yivisit ozomletha wena. Kunezindlu ekungangenwa kuzona. Uyabona nje unenyoka nento. Afuni wena lokho. Wehla nje la. Nasefrijini ngibekeke zonke inamba. Uma kukhona inkinga ungifonele. Ngizobe ngihamba isikhashana. Noma nje u2 weeks kodwa ngenzeka ngisheshe ngibuye. Okay, madam. No, akhuleka. Ngiphethe kahle nje bhutwani la endlini yami sizosebenza kahle. Yabo kehla? Ngiyezwa manje. Namaphoyisa ngeke adingakala khuleka. Mina ngithi ngabe ngenza izinto eziningi nezinto zokutrain okarate laba oTaishi. Isigebengu ngeke sidabula kumina. Isigebengu bhutwani. Ngeke madam. Cha, asingadlaleni ngasegebengini. Yeke isondele vele. Hayi khuleka ke bhutwani ngiyathemba. Hayi ngiyezwa. Asingahamba nina lokudla. Ulungiseke madam umholo. Khuleka mase sengibona kuhamba kahle ne? Alright ma. Hayi right ngiyabonga bhutwani. Udle. Uyabona kodwa manje umswati usuklinike manje. Uyabona manje ukuthi awuseyena umswati usumswati mbamba. Umswati mbamba. Uyabona kodwa kwakusiza ukuthi ngikuthatha. Kwangisithi yabona nje mdolomba mfethu sekungamane nje kuthiwe ukushiwo lokushiwo but hayi wangigeza mnethu. Ya, nje ngihlobe njani ngakugeza hayibo. No ngisho uthi wangihlobisa. Ya, ngakuhlobisa. Uyabona kodwa ukuthi manje ukuthi nobumnyama bakhona phela umnyama kodwa manje
uyehla ayethe ngisho mbuzo hayi ku-right hayi kepha-ke la Natal emsebenzi kude but nini ngafika phela sengitshela ukuthi nyalo ngidebe sengisebenza nyalo kuyabhetha emsebenzi la sengicabanga nokuthi ngihambe isimane sami segoli sosebenzela khona yasambe Mswati yabona Mswati mina umsebenzi nomingi nangu nje ulento uzora uthola umsebenzi ubafu uyasebenza ubafu yabo nje phela empilweni ngeke sithole izinto sokumngane noma nje bakusebenza ubafu nami ngiyasebenza ubafu mesebenza nathi siyasebenza mesifaka lapha yana Ngeke sifake lapha lo muntu aba phela kusebenza staff la kunokutshela ufuna kuyeke le nto yakho yebuvili sekusetshenzwe emjolomo sesike sibe nje emajaha sisebenze kulanzwe imali ngengane imali ayinawuthi asihleli la ayinawuthi mina sisukume la sami sofuna imali nyalo ufuna imali isuka la ikhona khona itela kithi ayisebenzi kanje kodwa ngithi mina uzobe uyasebenza manje uthi sebenzela yena nathi kumele sisebenza nami ngiyasebenza ho wena unjani kumele nyalo uzore mayisebenza nyalo nami ngiyasebenza nyalo nawe uyasebenza Ngiqale ngingayithinta indaba yesalary manje ngiyabuka la efonini eyilutho izinto ziyaphambana ngani ngoba mhlawumbe inetwork yami noma network yakho umuntu 00 manje indaba zezimali zomholo ngisalary yami Uzokwenzela nje ngesikhathi sami sengithola isikhathi. Angiqondi kube umuntu ohluphayo. Kodwa madam uyabona abantu bahulumeni abantu abasebenza ngabahulumeni bahola ngo3 ekseni besalela mina seku9 madam Usebenza kwaHulumeni yini? Uhulumeni wamakithi Ngizwa kahle. Kulela ngizokwenzela nje manje nje athi ngivele ngiyenze. Vele uyenze madam vele uyenze uyifake madam. Uzoyibona manje nje. Ngiyabonga madam. Wena ndo ngifonelayo angakufuna ukadlala ngifonelwa mina ubafo Zora uchamani bafo Bonde uthi kuphi uthini hayi bobafo nginomswati umbamba lo ulento njani umswati uyazi nje bhuti hayi siyeza ngiyeza alright hey ima ubafu la isebenza khona uthi ubaso wanguhambile siyakhona nje nyana una neswimming pool ke lapha yana cabanga uyanela nje kuswimming pool Ngiyangena yabona ke lapha Mswati ngifuna masifika mani ngifuna ungena ngiva la uthi uyeda no ukuthi Mswati ngiyazi kanjani phela lapha indawo yomuntu leyana feka ngiyicheck uyazi ukuthi ngikufaka ngenkani lapha uyazi ukuthi indawo yomuntu leyana manje musa phela ulukhu manje ukhuluma asambenze lapha yebo asambe sukuma kuqala Swati I love you sekwende njani yana I love you Swati I love you man how madam kanti uhamba nini ayingeke phela kuningi ngibuka isikhathi awuhambi Sengizokuma nje manje nje kwenze njani hayi phela nginama plans mina ngenemali ama plans ama-plans ukucleana shaya spring cleaning ufuna cleana wena dogo wena bani ya ngathi mangicleana kube khona into onyathelayo madam yabona namakhekhe tufaka esikhomeni madam uhamba manje kuleka ngizosuka manje nje ngine kancane Oyithathela ngekhoma zakho madam uyabo Uzosuyithatha uzokushesha manje ngeke yazi uzoshowa amabhasi Ipasi konke ngizoshowa ingane idlala le sitha zami ngibuke
emehlweni bullshit I don't tolerate